Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusambiswa ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuka kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukeli ibhoqolo lumakhosa dlamini lasenkolokothe emtubatuba. Liphacela phonyo ugogo umbuyazo neminyaka engu64 obudala. Limshayela ukuthi ushaya izimbuzi zakhe. Kubuka ukuthi ubemshaya ngesikhuni somlilo etabula isisu sikagogo saze saba mabokoboko. Isandla sikagogo besikayekile sophana igazi. Kubuka ukuthi laba bangomakhelwane bahlukaniswe ucingo kanti indodakazi kaMagosa yiye ehambe yoceba logogo. Kubuka ukuthi ubufakazi bokuthi ugogo ubebhonya izimbuzi masifohlela kwaMbuyazi kabukho. Ugcine ekhalelwe ngamasonga ngasigonyelwa leli bhokolo lesenze sibi. Mbukeli, bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.